lokho? Ama-virus. Ungasondeli eduze kwami. Oh, ngicabanga ukuthi iwashi alisebenzi. Ngicabanga ukuthi sengiphephile manje. Hamba kude nami. Ngiyazi ukuthi ngenzeni. Yebo, ngikwenzile. Oh hayi, ngicabanga ukuthi mhlawumbe. Eva, kwenzekani? Kunama-virus amaningi lapha. Ngiyazi ukuthi ngenzeni. Ngilandeleni. Ama-virus ayazonda amanzi nesepha. Yebo, ake sibakhombise. Bakhona abaningi. Isikhathi sokuba bahambe. Uma endlini yami. Ungakhathazeki, ngizokusiza. Dasha Kafela. Oh, ngiyabonga. Ungisindisile. Owokugcina. Yebo, sikwenze. Killing Gila. Ngiyabonga ngosizo Dasha. Akekho ongasesabisa manje. Oh, kuyini lokho? Ake siye siyobheka. Yebo. Kukuningi ama-virus. Ngiyesaba kakhulu. Angiphumi ngaphandle. Sawubona. Bakhona abaningi. Favela Kifi bonke. Dasha, wawugeza izingubo okokugcina nini? Angazi. Lokhu kubukeka njengengubo yakho. Ngilandeleni, nginokuhlela. Yebo. Oh, sizodinga lokhu. Wow. Ngizokusindisa lendlu kuma-virus. Ake sisheshe. Yebo. Manje sekuyisikhathi sami. Thatha lokhu. Kuyasebenza. Ake sithathe lezi zingubo ezimdaka. Kuhle. Oh hayi, ngiphelile izingubo zokuhlanza kodwa kusekhona ama-virus amaningi. Ngizenzeni? Oh. Ngiyesaba baningi kakhulu. Ngithole isepa eningi. Woza, singakwenza lokhu. Yebo, singakwenza. Yebo, siphumelele. Manje singaphumula ekugcineni. Kulungile emsebenzi wami isifothiliwe. Ngizohamba manje. Ngiyabonga ngosizo Dasha. Baba. Antoana, sengibuyile ekhaya. Yebo. Queen. Kukhona ama-virus amaningi ngaphandle. Ake sibamise. Ake sihambe. Ngikutholile. Kuningi kakhulu. Isikhathi sephathi yefomu. Wow. Yebo, siwine wonke amagciwane.
Lokho kusho ukuthi isikhathi somcimbi wefomu. Wow. Aha. Kuyisikhathi esimangalisayo ekuseni. Ngine-sticker box. Ngine-sticker box. Ngine-sticker box. Ngine-sticker box. Sawubona, ngingakusiza ngani? Ngine-sticker box. Linda, siyeza manje. Sinomuntu wethu wokuqala. Yebo. Woza, shesha. Oh yes. Ngena ngokushesha. Angikaze ngikubone lokhu ngaphambilini. Nami futhi. Ngabe niyodokotela ngempela? Yebo, impela. Impela. Udinga ukugcwalisa leli fomu. Oh, yeah, okay. Sidingani? Angazi ukuthi sidingani. Yamukela nje. Okay. Ngiphothulile. Akukho lutho. Akukho lutho. Isimo sibi kakhulu. Masilinganise izinga lokushisa. Inhlekelele. Kalula, kalula. Hawu, ayikwenzeka. Angikholwa lokho. Awu, kudingeka sihlolise umbono wakho. Ngabe niyodokotela ngempela? Yebo, impela. Yebo, impela. Misa lapha. Vala amehlo akho. Ubonani lapha? Ngibona ihashi. Ubonani lapha? Ngibona imoto. Ubonani lapha? Ngibona ingwenya nenkawu bezijabulisa ephathini. Yini? Sidinga i-tray. Sidinga i-tray. Oh, yeah, okay. Angikaze ngikubone lokhu ngaphambilini. Lokhu kubucayi kakhulu kunokuba bengicabanga. Ake sihlolise indandatho yakhe yezindleko. No way. Yini? Yi-frog edansayo. Hey, ningangisiza ngalokhu uma ningodokotela bangempela. Ngiyakuqonda. Ngikutholile. Sibambelele ethembeni ukuthi kuzoba usizo. Uzoba kahle nje futhi kungani? Nginokunye ama-sticker. Ngicabanga ukuthi uCream wayephelelwe yisikhathi. Sekuyisikhathi seplan B. Tem, ulungile, msizi.
uphumelele. Angikholwa ngiyaphila. Njo. Dokotela, unesifo sesitiga. Awu, nginesifo sesitiga. Hawu uxolo, dokotela. Ngidinga udokotela. Udokotela wethu. Kodwa sesivele sazi ukuthi singasixazulula kanjani. Impela. Oh yes. Awu, Yebo, ngiyabonga mantombazane. Phila. Zinakekele impilo yakho ungaguli. Phefumula. Kancane sicela. Khipha umoya. Masibheke izinga lokushisa lakho, Steffi. Okay. Steffi, kufanele uhlale esibhedlela namhlanje. Khilingile. Shesha uphole. Sawubona Steffi. Sawubona Dasha, ngisesibhedlela. Ungangilethela amaswidi namakhendi. Ngisendleleni. Asihambe uTeddy Bear. Sawubona. Oh, sawubona Dasha. Ngingakusiza kanjani? Ngithanda ukuvakashela uSteffi. Yini lokhu osesandleni sakho? Nginalo ithoyizi namaswidi. Amaswidi awavumelekile esibhedlela. Ngiyabonga ngofisa, kodwa amaswidi awafi. Uxolo, Steffi, amaswidi awavumelekile. Oh. Yummy. Ayibo. Sawubona dokotela. Sawubona futhi Dasha. uTeddy Bear futhi, kodwa amaswidi ami awaphi. Kumangaze. Oh, amakhendi, ngiyabonga amaswidi ayamnandi. Wamukelekile, sala kahle. Amaswidi awavumelekile. Amaswidi ayingozi empilweni yakho. Awunakukudla lokhu, Steffi. Sawubona, Steffi, ushoda ngamaswidi. Dasha, udokotela uthathile wonke amaswidi ami. Hayibo. Ingangilethela esinye? Khilungile, Steffi, ngisokabanga ngento ethele. Amaswidi. Nginenye imkhondo omkhili. Sawubona dokotela. Ngimina futhi. Sawubona Dasha. Ngilethele uSteffi izimbali nencwadi. Incwadi kuyathakazelisa. Dasha, awazi ukuthi amaswidi awavumelani nempilo enhle. Izimbali zakho, Steffi. Kungani kungenawo amaswidi? Amashamalo, wow, kumnandi. Dasha, Steffi, kwenzekani lapha? Isisu sami. Oh bantwana, yini eniyenzile? Masihlole impilo yeni. Khumbulani bantwana, ukudla amaswidi amaningi akuvumelani nempilo enhle. Manje kufanele nihlale esibhedlela nani.
Hayibo. Manje nami ngisesibhedlela. Dasha, Steffi, nidle amaswidi amaningi. Manje kufanele ngibheke izinga lokushisa kwenu. Manje kufanele silinde imizuzu emihlanu. Ngizobuya. Kamnandi. Sawubona Dasha. Sawubona Alex. Ungadli amaswidi amaningi. Ungadli amaswidi amaningi. Kulungile. Oho, akangiqondi. Isisu sami siyahlaba. Kwenzekani? Hawu, upsi. Ngathini kini bantwana ukuthi ukudla amaswidi amaningi akuvumelani nani? Oh,